Yena. Ngiyazingenela phela mina ngifundile. Kuqoba khona abantu. Hawu, ngomyayona. Hawu mkhulu kuyaphila kodwa khehla. Ngiyaphila ngomo. Ngikhona mkhulu. Banathi kodwa uTekoloshi mkhulu. Hayi ngiyakuncolisa mkhulu. Awubheke usufuna ukubafaka nabo Tikoloshi. Angisazivala isikapa. Ngenza lento yami phela thina abantu esifundile uyazi ukuthi sike senze singanake nje akithi phela sibusa imfundo. Eyake ngomo. Ngaze ngaphatheka kabuhlungu phela ngehla. Yini ndaba bakwenza? Hayibo mkhulu angithi uyakhumbula ukuthi bengaqoloqolo phela lesonto ledlulile. Yes. Khehla lami ngiphatheka kabuhlungu wemajesi chroma. Mkhulu ngayibona inkinga kaqoloqolo khehla lami. Kaqoloqolo. Mkhulu, hayibo. Tshela mina indaba kwenzakalani kanti lapha? Mkhulu. Hawe ma, mkhulu anti balapha ke bakaMkhize nje anti. Ba right nkosami ngoba phela bebesihlalisile nje yabo. Babona thina sifundile ke sisahlaliswa nje kahle sodwa. Bathiwa silinde la insizwa nje sihlale nje la yabo. Phela mkhulu sekufika obaba futhi hani ubaba bakhona laba umalume. Hawe ma baze bakhohlala abantu bakaMkhize. Mkhulu. Khuluma nami phela ngiphuthume ngendaba. Wenzani uMkhize? Mkhulu lalela mkhulu. Phela uyazi ukuthi oma balapha kaMkhize mkhulu. Nje uma uyabazi ke nedrama nokuthanda ukubuka. Basho kahle bathe ngicela nihlale ngala thina ke ama graduates esifundile. Mkhulu sebethi phela abafana laba ababhobhodlana laba mkhulu abaye lapha esibayeni kuyolwa le zinto lezi mkhulu. Hayi ema oh. Awuzoloku ungithinta phela. Awuzoloku ungithinta. Ngomlomo ayingezani. Hayi ngisemkhulu sikhulungekile. Lungileke sahlonipha ke mkhulu. Sahlala ke ngoba kuthiwa silindile ke phela mkhulu yazi nje njoba silindile ukudla yonke lento. Phela namhlanje ngake baba ukudla. Kube ngathi nami ngizokhala. Mkhulu kulungile ke sahlala. Nabafana ke insizwa nje zasendaweni. Kufika ke obaba amakhehla kaMkhize. Nje lento yokubuka into ekhona kulagceke. Wonke umuntu ufika beka umthetho nomunye ufika beka wakhe nomunye. Nobaba ke babeka wabo umthetho. Hawe ma bazi bayiqhatha indaba omkhulu laba emakhehla la kaMkhize. Sebethi abafana abalwe. Qhu insizwa lapha esibani qhu Jesu. Futhi angiyazi la tradition lento bebethi bazama ukuyiveza lapha kaMkhize. Mkhulu ngizana nomgosi so serious la. Ubungakwazi kodwa mhlawumbe ukuthi ukwazi ukukhuluma ngomlomo. Ngihlale endabeni Ntapho. Le ntambo ukuthinta. Ngasemkhulu ukuthi nqese kuyaphunyukeka. No ngithona mkhulu bukela phela. 3 hours later. Ngoba ingaza qoloqolo Nkosi yami nokuhlala. Mkhulu. Manje bana kanti kwenze njani? Uliwelani la? Mkhulu phela akuliwa kahle la. Uthena ubaba uMkhize. Akulele nelaphapha ngazi ukuthi iphapha lekutheni lezelenza ukuthi izingane zize zilimaza nje kanje. Zalwa ke izingane zakhiphana ufucking wemkhulu. Zalwa izingane zalwa mkhulu zalwa wemajesu zaze zalwa izingane. Zikufuna nje leli phapha mkhulu. 5 hours later. Zalwa izingane zalwa wemajesu wemawe. Drama mkhulu. Zalimazana izingane qhu ingozi lokho bekuhlela eceleni mkhulu. Hawu. Ingozi accidents la kanti Mana kanti yonke lento le yenzeka nje ngenxa yephapha. Hawe mamkhulu sezilimele Nkosi yami khona nje lo mfana lo usukela kuthina kade kuthiwa ahlale na ukuthi naye lo mfana ubeyaphile ngoba phela uanti nje bathi akahlale la mfana uyeza ukuthanda ke izinto ke zasemzini yabantu wasuka umfana sezoba wakaMkhize kuthiwa phela kunephapha esibayeni qhu ingozi emfaneni. Hey No lalela. Uyazi wena ngomyayona ngikukhonzile yebo lo ndaba. Ngikukhonzela mkhulu ikona phela ngikufika nezindaba nje. Lapho ukuthi thina kakhulu kodwa ke isekuthenini indaba. Uyabona lento lokufunda kakhulu iyalimaza. Uyabona lento ebiyenziwa uMkhize lapha into yasendulo ngikuchazele kahle. Ngoba manje iyasiza leyana. Phela leyanto eyenzelwe ukuthi
ngoba phela iphambo siyasoka ukuthi ke adliwa abanumzana adliwa yithi abafana bendawo nomkhizi usho njalo uthi akuze amabhobhodla la asendaweni hayibo so manje le nto yenzelwani yenzelwa ukuthi phela ngithi besikhula silusa le nto biyenzelwa ukuthi lapha nithi nisalusile libe niphakelo lelo phapha emcembeni then loyo oyobeke eseyisikhwakhe kwazi ukunishaya lonke ngenduku uzohlala phansi langabe kuyogema wena mekonthi inkomo ziyokona lapha emobeni lapha kamkhizi kunika iqatha uyahamba uyogema lapha kaMntungu kunika iqatha uyahamba uyogema Kase ngiyabona nje ngiyolele iqatha lasemzini womuntu kodwa vele naqala vele imfundo wangasini nani prioritize abona nihambisa phambili nje nani angafundiwe so manje sinani leliphaphu angithuki why am I surprised hawe ma mhlawumbe nalo mfashe sibe ngafundile grade 2 lalela lawe ma surprise lento line niyenza iyabheka nibhizi ngene nezincwadi lezi nje azinisizi nganix azinisizi ngafoko mkhulu ibambe lapho usuchaza kakhulu bengazele nje yonke lento osoyichaza bengizokutshela ngomfana oshayelwe le traditional namasiko enu washayela iphaphu umfana ngoma ngiyakufundisa sala mkhulu ne education wrong wena wrong kakhulu education yakho thina siphatha ikhwama la ephilisa abantu wena ikhwama la thina sivula sikhipha imithi kuphila abantu nina ngoba nibhizi nemqoqongo engenamsebenzi walutho hey lokho bathi sekushintsha